Baba ngiyakhuleka. Ukube sasazi sasoyilandela ngokweyiqiniso imiyalelo eyishumi silamulele nawo umhlaba usiphendukela. Baba ngiyakhuleka. Ngikhulekela lo wesifazane okhala engaqedi. Ungamtholi umntwana bengingakaze kwaba yichilo kodwa abantu sebemenze wazizwa njengowesifazane ongaphelelisiwe la emhlabeni. Usezuyiqhathanisa nalo wesifazane owalahla ingane ngoba eyithwele ngokudlwengula. Uthi yena usencamela khona ukudlwengula ngoba indaba ayikho ekutheni ingane uyithwele kanjani inqobo nje makunyakaza esibelethweni. Busisa izibeletho zabesifazane. Baba ngiyakhuleka. Inkinga lo wadlwengulwa namanje usakhala. Uthi ubengakaze acabanga ukuthi uyokakhipha umphefumulo ngezakhe izandla eyisula umjuluko. Uthi namanje usalizwa iphunga amehlo meke wathi uyawavala. Uthi uselala kukhanya ngoba makumnyama isithombe sale ndoda sinokufika mawala. Kangakanani-ke sekumele ugone ukhulise isikhumbuzo sokudlwengulwa kwakho mihla namalanga baba ngiyakhuleka. Mfundise okunye ukukhuleka lo mfethu ophethe intambo yokuyibulala. Izwi lakhe alisebenze kakhulu ey'ngqondweni zethu asikwazi ukucabanga. Masisuka la asazi ukuthi siyaphi. Nokuthi sophelelaphi asisazi kwakuthi siphilelani. Makuyizona iy'nsuku zokugcina lezi sicela usitshele ukuze singaqhubeki sihlele ngoba sekunokufika nezifo esingazazi. Okungenani-ke siphe impilo engcono emva kokusiphuca abazali. Ukufa kukaze kwajayeleka kodwa abanjani labo wathi wena uma ubadala wawusuthi uma ubalanda uyobalanda ngey'khali. Sicela kuwena mdala. Kunzima nokufakaza ngezwi lakho uma ulambile sicela usiphe ubufakazi ngoba labo esibatshela kakhulu ngawe baphila kangcono kunathi. Baba ngiyakhuleka. Mawukuthi usijezisela iminikelo okungenani siphi imisebenzi engcono ngoba lesinayo manje yokuthi sikwazi ukuyiphilisa. Ngikhulekela ozakwethu esinabo kulo mkhakha wey'nkondlo bapha amandla baphile. Iy'nkondlo zabo ziyayilapha imiphefumulo kodwa uma ungasondela eduze kwabo iningi labo ingaphakathi labo lifile baba ngiyakhuleka. Obubathuma ukuthi basinike ithemba bafike kabi selishonile ilanga bathi alikho ithuna lendlala osekudida ukuthi ukwenza nokusho kuyashayisana ngoba eyintatha besikade simbi ithuna lomfethu ephuma ekhaya ngokuthunywa indlala wabuya ngebhokisi ekhaya. Ngikhulekela abasemajele abagwetshela amacala abangawenzanga nalabo abawenza sibakhulekela ukuthi mabephuma bengafani nakuqala. Sikhulekela abasey'bhedlela ukuthi ababuye emakhaya umphefumulo siwudinga usahlangene nenyama. Baba ngiyakhuleka. Sikhulu utshwala kungoba kuyijabulisa kamumva nje sesisebenzisa bona ukulwa nezimo zomhlaba ngoba nokungawutholi umsebenzi kuyamlimaza umuntu emqondweni. Sikhulekela ukuthi imibono yethu ifike kangcono ey'ndlebeni zemndeni noma singabeki lutho etafuleni. Baba ngiyakhuleka. Amathuba afika ekuseni asifica sinamaphutha izolo ngoba sazi kwakuthi ikusasa lisiphatheleni. Baba ngiyakhuleka. Igazi elachitheka esiphambanweni lalanele ukube nathi ubungakuzwa ukukhala kwethu. Kwesinye isikhathi sike sizame ukuthandaza kuphele wona amazwi. Lalela imicabango nezinhliziyo uzoyithola lapho izifiso zethu. Veza ubukhona bakho kunemibuzo okumele uyiphendule. Le ngane oyiphuca abazali zincane uyikweleta impilo okungenani sicela bona-ke ukuthi babuye. Ukube sasazi sasoyilandela ngokuyiqiniso imiyalelo yeshumi. Silamulele nawo umhlaba osiphendukela. Baba ngiyakhuleka.